Awuzeni sidleni. Yazi nkosikazi. Yebo baba. Le ngane le kamakhelwane le uNondumiso angithandi ukuthi izwanane nengane yami uLethu man. Ngisola ukuthi le ngane le izafundisa umntanami imikhuba emibi man. Angeke ngikwazi baba, uNondumiso iyona best friend yami. Angeke nje ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe. Futhi-ke nabantu bahlezi besincoma bethi siyafana. Bathi nefana. Ngathini ngobudlelwano bukaNondumiso noLethu? Ufuna ukumbhidlizela umuzi kahle kahle wena. Ehlisa umoya Mbatha. ULethole noNdumiso kudala baba abangani kodwa akukho muzi obhidlikayo. Ubuye lo mngani. Angixoxele nje umuntu onjani kodwa. Yo chomi, Bandile is so sweet shame. His parents have money. Nje is exactly what I want. Sikunqanda kanjani Mbatha ungitshele? Kahle. Okanye ufuna ukuthi mina ngihlale phansi noNdumiso ngimchazele ukuthi uLetho udadewabo and wena ungubaba wakhe. Letho sale kahle Hawu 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 ntombazane. Kwafika mina wasuphuma kwenze njani? Hayi bese ngihamba. Ah khululeka hlala phansi mntanami khona indaba ezinhle engiliphathele zona ngifuna ukuxoxela zona mntanami. Hayibo Nondumiso. Kunini ngikulindile lokho ngithi uyabuya. Hayi, Uyazi mina ngangithanda ukuthi uhlale isikhathi eside kuloya muzi. Ubaba kaLetho uthe ufuna ukusikhipha kusasa mina lo Letho usiyise eCarnival City cabanga nje ma. Baba kaLetho. Engathini ucebo ucebo uma ethola ukuthi ngikhuluma nawe ngalesikhathi. Wena nje wenza ukuthi ngifonele ngalesi sikhathi. UNondumiso untshela ukuthi wena usuyabathatha base Carnival City. Ngoba kuyiqiniso khona lokho? Hey chomi, usulele? Angikalali Jomi, yazi akulaleki ngendlela engijabule ngakhona sengifisa. Kanti-ke kawuyindawo ntombazane yami. Hawu ma, yindaba. Mvulela mathamsanqa, mvulela mathamsanqa, mvulela mathamsanqa, Nkosi mvulela mathamsanqa, mvulela mathamsanqa. Angitsho ukuthi kule kulicala Mbatha. Mina into engimangazayo ukuthi wayomakhelwane efonela wena. Kanti kumele ukuthi kafonele bani ngoba yimi engizothatha labantwana base Carnival City bazosiwa nguye. Into eyenziwe nguNondumiso. Ngiyafika umnyango ivaliwe, ngiyamfonela akabambi futhi. Ha, yimkhuba kamama wakhe ke nale. Yimkhuba kaAmahle yonke nale. Izolo uma sithi singene edrobheni. Wanqala lo mfana ethi udinga umxolisi. Uthi uthi mina kamxolisi. Hayi wena. Bamtshela. Owakuphi lo mntwana kaMxolisi? Khona le emakhaya, khona utsho nje. And babe, uhlala ukuphi these days because I hardly see you. Awu, ngakusendela nje iproposal yebhizinisi yami. But I told you that I was not interested in it. Wena kanti izinto zakini uzoyeka nini vele?